Sanibonani ke babukele emakhaya zonke indawo la kufinyela khona ke leli phimbo lami njengamanje ohlezi naye njengamanje noma onembukela njengamanje na ke uPastor TK wakangwane la na ke esikoleni ke ekuthiwa iKratos School of Theology. Ngize namhlanje uzonikeza ipresentation about isikole iKratos School of Theology enetheme ebizwa ngokuthika ethi kanjena ke let the Bible speak la khona sisemkhakheni weze iBhayibheli sicijana lapha nalapha. So ngizofaka isimemo ke babukele emakhaya nobukela njengamanje ukuthi nasi isikole senzelwe nina sikhonela wena asiqale ke manje kade saba khona sesineminyaka nje impela abaningi ama-graduates asekhona nje aphumela khona la ekhaya kwaKratos. So ngizofaka isimemo ke bakithi ukuthi abantu abeze bezofunda ngoba nazi ukuthi izwi ilona nto yomgogodla noma yona nto eyifoundation yokukholwa. So uma uzofunda uzofunda ke la eBible College uzofundela khona ukuthi uzothola ulwazi. Doesn't matter ke mhlawumbe ukuthi ebandleni lakho awukagcotshwa ngoba abanye bazobe ukuthi mhlawumbe uzothi uzofunda usufuna isikhundla. Mhlawumbe ngi-advise ngakho mbukele ekhaya ukuthi mazise umholi wakho yazise leadership yakho ukuthi njengamanje usuthatha steps ukuthi uhambe ufunda noma uzikhulise emkhakheni wezwi noma kweBhayibheli uya eBible School njengamanje. So sizofaka sona ke isimemo sikhona ke bakithi kufunda online babukele emakhaya bese kuba nama classes aba part time. So isisikole ke as ama members eKratos sibukile sathi no asenze indlela ukuthi simithane nabantu halfway abafisa ukufunda kanjani na sithi ke asenze ama classes abe part time eindaweni zabo abantu la angala abahlala ngakhona. So sizofunda online isikhathi esiningi bese kuba khona ama classes aba part time la khona ke isikole sisondela sona siza la nihlala ngakhona sizofundisa khona ke bakithi mhlawumbe singa-advise ngakho ke babukele emakhaya ukuthi sihlabani ke umkhosi nimeme abangani nabanezihlobo nabafundisi enibaziyo lesi sikole senzelwe nina sina agenda asinabuhlanga wonke umuntu okholwayo omzalwane nje ofisa ukuthi azocijwa emkhakheni wezwi noma weBhayibheli akeze akho mahlelo esiwabhekayo phela esiyenza thina senjani sizoshela izwi nabantu sibanikeze umhlahlandlela ngokwezwi ukuthi bakhule phela abantu bakhulume izwi ngendlela efaneleke basiyazi ukuthi abaningi abantu balifunda izwi bese balichaza ngendlela bona abacabanga ngayo ukuthi kuyiyona noma abafisa ngayo kodwa uthola ukuthi mawusuya ngokwe-theory uthola ukuthi cha lento ayishoyo mawusubuka ezwini ayisho njengoba esho ngendlela asho ngayo kodwa ke ngoba phela ukukholwa noma ekholweni singadebate sesikhonza awukwazi ukumisa umuntu uthi no leli izwi olisho umzalwane alisho ngalendlela ochaza ngayo kodwa lona ngahlahle lithi kanje. So sizolungisa lezo zimo ezinjalo ke babukele emakhaya ukuthi abantu abasondele sizofaka leso simemo abantu basondele bazofunda la ekhaya kwaKratos. Zikhona ke izinamba babukele emakhaya ongasifonela bafuna ukuthi ube ingxenye yesikole noma oyama students ala ekhaya ongayifonela ethi ke 0849854195 angiyiphindi number 0849854195.